Before siqhubeke la sifisa sibuke nayo ipost kaKhuzani ekababa Ndlovu, right? Kodwa ke anginikene nje only 2 minutes context afuna ukuyi-add la ngichaze kabanzi. Right. La umsebenzi kaKhuzani, top tracks stats zilaphana ke ingoma zakhe ku-online, especially ku-Spotify kanye nama-video ke alaphana ku-TikTok ukuthi bangaki abantu asebenzise ama-video ngawo. uKhuzani ke umunye wabaculi ke mhlawumbe abantu akade mhlawumbe beyitshela ukuthi ngeke afike lapha khona kuyinamhlanje. Useze wafika uKhuzani and uyasondela kakhulu. Ukukhuluma okubekuningi obekungenasidingo ngoba womgxibho uKhuzani kumnika amandla, kunika abalandeli baKhuzani amandla, ubanike ithemba nofuqufuqu nogqozi nentshisekelo ukuthi yena behambe beyodlala umculo kaKhuzani. Kuyaqala nje kuKhuzani ukuthi kube nengoma ezokwazi ukushaya u-2 million ku-Spotify ngakapheli ngisho unyaka, not even 12 months. Siyazi ukuthi abalandeli abaningi baKhuzani bayawustream umsebenzi wakhe bedlala ingoma bese beyinakela ezinye izinto. Akusibona abantu abakwazi ukustika ukuthi bazostika isikhathi eside engomeni, banendlela yabo ukudlala ingoma ihambe nje ngalendlela ehlale ihamba ngayo. Mawuthi yana umsebenzi kaKhuzani over the years ufike uhambe kahle bese ke uhamba ngale pace yawo slow kanjalo kanjalo. Ingoma yaKhuzani uyibone ikhula yona kodwa ayithatha isikhathi ukuthi ifike lapha. Akusibona abantu abaphusha kakhulu umsebenzi kaKhuzani ukuthi ngathi bayaxosha. Kodwa asikho ke lapho. Kulonyaka benze kahle kakhulu. Mawuthi ubheka unumber 4 no number 5 basebenze kahle kakhulu lapha ku-Spotify. Siyathemba nabanye abantu ke bazokwazi ukuthi beye lapha ku-Spotify beyophusha, benze nama-video lapha ku-TikTok bekhulume ngazo lezi ngoma, benze ama-challenge akusenani. Injalo imbongo lenhle kakhulu lapha ijele yibakithi siyabonga selize lafika nakho ku-5.3 amandla eni. Umjolo loyo silokhu nje waqala uJanuwari, imbongo lihlose unyaka. Umjolo waphindwa wabuya ngamandla. Sibonge kakhulu abantu abasebenzile. Right, bese siza kule post ke le ethi ibhalwe uKhuzani umfowampunga, sithi kanti why lo baba uNdlovu simbona kanye ngonyaka. Mina ngimkhonzile lo baba mfisa sengathi angahlala sibingelele nje. Kunganele lutho, wahamba eyokwenza ucwaningo namanje akaze abuye. Mina ngicela usivakashele, kunganele lutho zingelwayo. U-Owen Ndlovu lo ubaba u-Owen Ndlovu umnikazi we-Summer Song of the Year. Uye umnikazi waleyo concept leyo yaqala uye. Leyo concept leyo yaqala ngo-2016 introducer wakhuluma no-SABC nenye ikhampani izomxhasa ngemali nanekomelo ukuthi unumber 1 uzothola ini. I-Summer Song of the Year ingoma kanjani? Ingoma evotelwa kakhulu, ingoma ekwazile ukudlala ku-SABC nakwezinye iziteshi, engadlalanga esiteshini esisodwa. UMroza Fakude uye owakwazi ukuthi leyo competition oqala ngqa ayiwine ingoma ethi Sobolo Van Dam. uMroza Fakude siyakhumbula uMroza shaya kunyaka ke sizongena onyakeni ka-2017 siphume ku-2016. Lapho kwabona khona ukuthi uMaskandi engathi uza ngenye indlela. Siyakhumbula ababe lapho be-announcer kwakuSelby benaye uTshatha, ngithanda ukukholwa kanjalo. uKhuzani kuyayincokolela ningaze nize nimhlafune ama-jokes nje, ijokela uKhuzani uhleka nabantu bakhe ngoba lensizwa Owen ikafika kabi uma njalo kufika uKhuzani, especially ingoma ethi umjolo loyo ukwafika lo baba lo wazophazamisa, wafuna ukuhliphisa akwangalungu. Waphinde ngesikhathi sakhe encane-ke wathi ukumisa-ke impela lo competition leyo. Nakho into encane kuzomele athole umkomelo wakhe emakhotho kwayomiswa ukuhlonyiswa kwengoma yonyaka. Waqala nqa ukuthi ingabe bikho ingoma ezodlala kuthiwa kuhlonyiswa unyaka Khosini ngenxa yakhe lo baba wayengahlali lo baba. So asazi noma kwaku-2019 kwaku-2020 lapho enza yona leyo nto leyo. Kodwa-ke ingoma yanto encane-ke ithi uThembeni eyagcina edlala ngoMarch 13 lapho. Yes, yeah, ngazi noma ngo-2020 yini. Unyaka wahlukana after 3 months. Kwakuwumlando-ke ukuthi unyaka uhlukana after 3 months. Ngamavoti ngiyacabanga ukuthi ayicela ko-400,000 into encane, if I'm not mistaken. Bavota kakhulu abantu and wabemthandela into encane. Right. Ubaba uNdlovu-ke unaleyo grudge leyo kanayo between SABC ngokuthi watshitsha idea yakhe ongakusamnike imali, bona baqhubeka basebenzisa idea yakhe okuyi-Summer Song of the Year. u-SABC uney'teshi eziwu-18. Zonke lezi ziteshi lezi
zinengoma yonyaka, especially Ukhozi lusane Song of the Year, bebenengoma yonyaka not i-Song of the Year. I-Song of the Year yafika nawo Baba uNdlovu. Ilokho esuke kulwelayo ukuthi abangasho ukuthi i-Song of the Year because uyena wafika loo nto. Bona bebenengoma ehlokisa unyaka futhi bebeyikhethela nje bayabasakazi nabantu abacompile music lapha ey'teshini, especially Ukhozini. I-grudge yakhe or i-argument yakhe ibilapho kakhulu ekulweni umsebenzi wakhe. Uzobuya ujwayele ukubuya mase kungoDisemba or November mase Ukhozi qala lithinta indaba zama-Song of the Year. Uyabuya-ke lapho usuke sezoshintsha-ke ezonyakazisa-ke lapho Ukhozini esibaya ne-stress sogcina ungasazi. Kodwa-ke egcina ukubuya wayefuna ukuthi iParis, siyakhumbula ukuthi wayelwela iParis. Nawe ubuye abhede lo baba lo, ubuye abhede athatha amasayidi, ubuye abe umsangana. Lokho ngeke sekubaleke kodwa wayekulwela ngoba ebhilivele ukuthi i-property yakhe, i-IP, intellect property yakhe. So yeah, injalo-ke le nto-ke. Right-ke bekuyilokho umuntu abezokuveza akukuningi kakhulu. So bekuyikho nje ukuveza ukukhombisela abantu ukuthi hey laphana online, especially Spotify. Lo Spotify lobanintshela ukuthi Ukhuzana mhlawumbe awunakekile. Ukhona Ukhuzana. Uhamba phambili ngendlela enza ngayo izinto. Amamiliyoni asefike na-12 laphana ku-Spotify. Into abantu abangayikhulumi, into abantu abangayivezi. Abantu bazi ukuthi uKhuzani usasekhona, uKhuzani usazophusha, uKhuzani i-trend kusengeyakhe. Cabanga-ke unyaka wakapheli kusasele imicimbi enjengompucuzeko, kusasele umcimbi lo wakhe All White Spring Picnic. Asazi noma ikhuphukani sakhe izobe ikhona yini, neminye imicimbi izobe imkhulu lo nyaka lapho ezobe ekhombisa khona ithalente lakhe, ekhombisa khona ukuthi uyidlamleze mayedlala uLove estage. Kusenodandi asazi ama-keyboard nani wayengenankinga-ke kodwa-ke indidala idlala ama-keyboard omunye ubaba bese kunenkinga nayo. Asikho-ke lapho silapha ekutheni-ke bafowethu qhubani niphushe kakhulu, kuyabonakala imizamo yenu, kuyabonakala ukusebenza kwenu. Kuzoba kukhulu kunalokhu okuzotholakala, siyakwazi lokho. Amandla yenu ayabonakala, ayarecognizeka. Sibonge nisale kahle esodibana ngokuzayo. Sesobuya nomunye umsebenzi yona enjengale eyoba uNdlovu Owen, Nkosi yami bakithi.